Ngiyabingelela babukeli bomkhanya kude TV. Ama viewers nje nonke ngiyanibingelela abafethu. Usithembiso Celelo. Siyabonga abafethu for ukusubscribe, ukufollowa nje bafethu, nokuthi niviewe ama videos ethu. Nokuthi ni like nje qhubeka nje bafethu subscribe, ni follow and like. Yeah, so ngifuna ukukhuluma la manje ngelunye udaba ngiye ngalibona ejele. Kunomfethu engiye ngahlala naye ejele. Lo mfethu ugwetshwe udilika jele. Mhlambe ngiye ngayichaza le before ngithi kunento ecompulsory ejele. Uthola ukuthi mawuzoya kwi parole board awukwazi ukuya kwi parole board ingekho leyo nto. In most nje cases lento yokuthi kwenziwe lento ekuthiwa i-victim offenders dialogue, i-VOD. So lapho njengoba ngangichazile ukuthi usuke ubhalela i-complainant, uxolisa kwi-complainant. Now lo mfethu engikhuluma ngaye ugwetshwe u-life sentence and icala aligwetshelwe. Ugwetshelwe ukudlwe kuthiwa wadlwengula ingane yakhe. Ingane yakhe ayizalayo nje straight. Not ukuthi mhlambe i-step child or something, no, ingane yakhe yentombazana. Now lento ke iye yamangaza kakhulu ngoba akhona ngempela ama incidents anje ngalawo. Uthola ukuthi abantu kunegameke njengalezo eyinyantisa igazi. Lo mfowethu ubehlala noma wengane yakhe. So lo ma wengane yakhe lo uhamba bahlukana naye. Ingane yahamba yayohlala kubo kwamawayo. So imihlala kubo kwamawayo yena waqhubeka wahlala kubo. So abazali bakhona ke bakubo kwalomfu, abazali bakhe lo mfethu bashona. So esesele nobhuti wakhe nosisi bakhe. So kubona osisi bakhe kona sebeshadile, yabo. Kodwa uyabazi ke labo sisi uthi umuntu ushadile kodwa usafuna ukosha umthetho ekhaya. Yabo osisi abakanjalo. Bafuna mhlawumbe amafa akubo ngoba engathi lo mfowethu umuzi ngoba kubo umuzi osemakhaya kufuyiwe nje kuneyinkomo nezimbuzi kunemfuyo nje, yabona, nomuzi nje owakhiwe muhle. Now so lengane ke binakho ukuthi ifike la izomvakashela ubaba wayo, yabona, ayiphe lokho ayipha khona, enzela futhi yonke into nje, yabona. Uthi ke ngelinye ilanga uthuka sekufika amaphoyisa. Amaphoyisa athi ayamthatha ayomvalela. Mebuza ukuthi kwenze njani? Athi amaphoyisa cha, siyokhuluma phambili indoda. Mayifika umtshela nota, wena siyakubopha namhlanje. Sikubophela icala la rape. Kanje. Hayibo. Okay, cala le rape ngirape bani? Yabo, hayi kuthiwa urape ingane yakho. Yabo. Shuthi lo mfethu ngoba ngisho ukuthi wakade exabane nalo mama wengane yakhe bahlukana ngendlela abahlukane ngayo. Ingane ibiqhubeka iza, uyabo, kuyena lo mfethu. So uhleli kumanje ejele ngecala njengalelo. Kwahamba ke ngisho nabantu bakubo bebengamvisit. Kwahamba kwagcina kufika usisi wakhe. Usisi wakhe ememvisitile laphana. Ufika umtshela ukuthi ya lokhu kutshela kwakho ukuthi usile, yabo, uyobolela ejele. Uye ucabanga uyomvisela nje ukumkhulumela leyo nto. Wabuya kwivisit lo mfethu ekhali inyembezi, yabo. Leyo nkulumo yaveza ngokusobala ukuthi okay, futhi leli cala into is something that is orchestrated by lo sisi wakhe lo mfowethu nalo muntu wesifazana kade ethandana naye.
now lo mfowethu into kade lokho ekhala ngayo ola lonke ukhala ngokuthi uzoyenza kanjani i-victim offenders dialogue, uzothi uma exolise kubani, because angithethele kwenziwa ama-programs, so uyatshelwa ngaleyo nto ucafuneke wenze i-VOD. So ngaso sonke isikhathi besiza ama-programs ubehleze ebuza kulowo muntu osuke esifundisa ukuthi uma ungalenzanga icala uxolisa kanjani, yabo. So ingane iqhubekile iyakhula ngaphandle, okubuhlungu kakhulu. One day nathi sesibuye singayikholwa leyo nto ukuthi hayi ngoba kuyenze ngiboshwa iphika amacala phela. So ngelinye ilanga njengoba ngisho wayelala embhedeni esoduze nokwami, yabo, kungena ikhole efonini yakhe, ufonelwa ingane yakhe imtshela ukuthi iyamkhumbula nanisikhulile, iyamkhumbula wara yonke leyo nto leyo, yabo. Wavula loudspeaker kanje nami la ngezwe khona ukuthi hayibo uma ukuthi lengane le wayirepa lo mdisho kanjani ukuthi iyamkhumbula wara, yabo. And ayikwazi manje ukukhuluma ingane iqiniso because lo siswa umdala ngithi uhlala naye uma wayo lo ihlala noma wayo usiswa umdala ukho usisi kalo mfowethu omdala uhlala kubo kwalo mfowethu. Kwathi ke futhi kwashona ngisho umfowabo lo mfowethu esejele. So njengoba kushona umfowabo esejele nje futhi uyabo manje naye bengumuntu ongasena visit nje, yabo lo nto usevisithwa abazalwana ayekade khonza nabo. So leyo nto leyo mfethu ibhlungu ngendlela esimanga ngoba ubehleze ekhala njalo mfethu ekhala ukuthi angikaze ngiyenze lento mina, kangenza lonto enganeni yami. Lo muntu uqale ngokuthi ingane yami njengoba lokhu ngivakashele efuna ukuthi engafuni ukuthi ngivakashele, lolu usuka asho ngalo ukuthi mina ngenze lento ngirepile ingane yeqa kubo kwamawaya yafuna ukolala ize ngobe ikhumbula ubaba lo mama uma wayengafuni ukuthi ivakashe kababwayo yeqa yayolala kababwayo. Sengizoqhama manje istory sesithi njani uyirepile. So uyayibona lezo zinto ukuthi hey zithanda ukuba inkinga, yabo. And lo muntu kumanje usahlele ejele and okubuhlungu lengane yabona njengoba manje iyamfonela yena, baba ngiyakukhumbula wara. Kaze ngathi mina kuyena mfethu why ungatshela ingane mfethu mhlawumbe enkantolo yokhuluma iqiniso. Wathi nemfethu ngeke ngayikhuluma le nto naye lengane, yabo lo ithi iyasaba, yabo lo njengoba ithi iyasaba engathi usisi wakhe impela lo uvunyiwe ngoba engathi kuthiwa benawo lo mkhuba unawo lo mkhuba impela ubukhonkuli, yabona. Ayengathi impela ubonisiwe ngempela ekubulaleni ngomuthi, yabo. So ingane iyayazi lo ngane umuntu owaziwayo ngisho nasendaweni ngoba kuthiwa kunabantu futhi ayekade benzela ama insurance kanjalo thothi umuntu ithi mayisivuthiwe umuntu athola afa umuntu ababulale kanje. So ingane iyasaba, yabo. Kodwa iproof yokuthi ngempela akayenzanga lento nathi ingane iyaqhubeka iyamfonela ithi yamkhumbula. Uhleli lo muntu ejele uhlalela icala ngalazi and ugwetshwa life sentence. Naye lo sisi lo hey angimazi ukuthi uphila impilo ebona ingane ubaba wayo usejele ngabanga. Okubuhlungu kakhulu lona kudadu wakubo ke straight ukwazi ukuthi enze into ngalo ngoba nakho inhloso yakhe kwaukuthi lo akasuke lapha kulela ngoba kuthi manje lo dadu wabuse wasuka nendoda yakhe uhlala manje kubo kwalomfethu nendoda yakhe. Okusho ukuthi into ayembophelayo niyona le ukuthi khona bezohamba ngoba phela abazali abasekho lapha njengoba sekwashona nalo munye umfethu usehlala manje and kunakho kusolakala ukuthi impela engathi kwayena lo mfowabo oseshonile la engathi isandla sakhe futhi lo sisi ngoba engathi impela hayi unesiphiwo esikhulu kabe kubulaleni ngomuthi. So bafethu ukuthi izinto ezibhlungu ezenziwa ama families, yabo. Ngokuthi nje lo muntu ufuna ukuthi uthathe indoda yakhe njengokuthi nje usisi wami uzothatha indoda uzobophisa mina ngokuthi ufuna ukuhlala nendoda yakhe ekhaya. Mina kusho ukuthi engisiphazamisa ukubona inkomo ekade zikhona ukuthi usewayidayisa
ikhombisa ukuthi bafethu kunabantu abangenanhliziyo la ngaphandle yabo unosathane nje abahamba ngeenyawo impela silokhu silinde ukukhulunywa ngosathane esingamboni bekhona sibabonayo ngamehlo. So into engizama ukuyisho nje bafethu ukuthi angazi ubuntu bashonaphi kubantu yabona ubuntu nje ukuthi bashonaphi kubantu ukuthi umuntu engenza into ebhlungu kanje komunye umuntu. Lo muntu uyophuma nini nje njoba agwethu life sentence esekuma 40s eko 40 something wambulala nje phila. So kunazi igama enjalo bafethu ezibhlungu ezenzakalayo and ibhlungu ngempela leyanto. So yizo lezi desikhuluma ngazo ke bafethu ekuthenini kunezinto esiyesibuke nezinye kuthiwa ko TV kunjani sigijimele phezulu sithi kwenze ukuthi uthi we don't know the gist of the story yabo. So nje kunezinto enjalo bafethu ezenzakalayo mkhanya kude TV bafethu ngicela niqhubeke ni subscribe bafethu ni follow ni like yabonga.